Sanibonani, nginamukele ekhaya lamaphupho la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Mawukuthi ubulokhu ubuza kwi-comment section phuthuma ku-YouTube. Mhlawumbe-ke neyakho impendulo sengiyiphendulile ngenza ividiyo ngaphosta-ke lapha ku-YouTube. Khona buzile ukuthi-ke ingabe ukuphupha umuntu odumile noma kambe u-president, sengisho phela i-celebrate. Umuntu-ke osaziwayo, lokho kubika ukuthini empilweni yakho? Ngoba phela kubalulekile ukulazi iphupho ukuthi lisho ukuthini ngoba abadala suke kuyindlela-ke abasibonisa ngayo leyo. Ukuphupha i-celebrate noma ngithi-ke umuntu odumile ojwayele nje ukuvela kumabonakude. Lokho kubika ukuthi uyaphakanyiswa, impilo yakho izonyuka. NgesiNgisi-ke lokho sike sikubize njenge-status. Sithi nje i-status-ke sempilo yakho nje sizokhuphuka. Uzosuka ku-level 1 uye kwi-level elandelayo. Ungase-ke ungene kwelinye izinga lempilo, ngisho kanjalo. Mhlawumbe-ke sithi uyasebenza noma unemoto hlampe kungenzeka-ke uthole enye imoto noma kube khona-ke osondelene kakhulu nawe ozothola imoto. Noma emsebenzini ukhushulelwe isikhundla, kambe esikoleni-ke izinto zakho zihambe kahle. Uma uwumuntu nje othandwayo odumile uzowaziwa nje kakhulu. Kungenzeka-ke kube ukuthi ephusheni lo muntu umbuka nje umbuka ku-TV noma-ke uyamxhawula noma nihleli nobabili nijabulile, hawu ubukwazi ukuthi inhlahla leyo uyaphakanyiswa ngokwezinga lempilo. Mlayeli uma wukuthi umusha kule channel, bengicela phela ushaye u-subscribe ukuze ungaphuthelwa mhla sengibuya namanye-ke amaphupho ngizowachaza. Bese-ke nawe uyabuza la kwi-comment section iphupho onalo usibuze ukuthi ingabe lelo phupho libuka ukuthini empilweni yakho, ngoba hhayi kubalulekile ukwazi kabanzi ngamaphupho. Lapha ku-TikTok siyatholakala, usesha nje ukuthi sichaza amaphupho. Siyatholakala-ke laphana YouTube. Uma kuthi le video ibona ku-TikTok, ku-YouTube usesha ukuthi nje sichaza amaphupho. Uzofica inqwaba amavidiyo. Uma uphuphile nje ekuseni bovele uqonde khona noma ungi-inbox-e ungicele inamba. Ngizobe sengikunika inamba ezokufaka nje ngqo ku-WhatsApp la ozobe ususibhalela khona, usibuze njalo ekuseni uma-ke ube nephupho noma unamaphupho akuhluphayo. Nisale kahle.